Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngikubekelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu ngenza le video nje inhliziyo yami ijabule ngendlela eyisimanga. Kanza kwethu indaba ezimnandi engizoyidlulisa ekunina mawukuthi-ke mhlambe beyingakafiki ingakwena. Ubaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, sokhumbula ukuthi njengamanje kuleli sonto besilinde isinqumo sokuthi-ke ngabe umnyango wezamaphoyisa ngabe uyamnika yini-ke futhi-ke enye i-term umsayinise i-contract entsha ka-5 years. Ingaza kwethu indaba-ke ezinhle-ke esiyitholayo ukuthi-ke ubaba uNhlanhla Mkhwanazi usiphinde futhi-ke wagixabezwa ngomunye u-5 years, okusho ukuthi-ke kuyoze kushayeke unyaka ka-2030 esinaye ubaba uMkhwanazi as ugeneral wamaphoyisa eKwaZulu Natal. Impela utsotsi uzolala engadlile mayezwa le indaba. Mawukuthi-ke uyisigebengu, hayi impela kusazoniwa, kusazoshuba, undonga uzohlezi ekhona. Futhi-ke esithemba ukuthi-ke mawukuthi-ke usaqhubeka ukulwisana nobugebengu ngale ndlela enza ngayo, sithemba ukuthi-ke uyothi futhi uphela u-5 years mhlambe bawuphinde futhi bamgixabeze ngomunye, kuyodependa ukuthi usebenza kanjani kwi-position yakhe. Kanza kwethu awudrophe i-comment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Trend TV ngizohlezi ngikhona ngilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezani kwi-video elandelayo.